Le khomishana ikhombisa ukungenami ngokwehluleka kokufika kwezinkampani ezintathu ezikhiqiza ukudla esigcawini namhlanje. The Commission is disappointed that a key stakeholder in the food systems is unable to appear before the Commission despite written letters that we sent out on the 9th of June, and they are unable to provide us with those inputs. The panel will, by Friday, announce the steps that we may take in terms of these stakeholders. Izinhlangano ezibiziwe zizokwethula ubufakazi zingaphansi kwesifungo kanti kufanele zichazele le khomishana ukuthi kungani abantu bakuleli bengakwazi ukuthenga ukudla ngenxa yokumbeqolo kwakho yize ilungelo lokuthola ukudla likumthethosisekelo wakuleli. Do you consider the oath to be binding on your conscience? I do. Do you swear that the evidence you're about to present before the Commission is the truth, nothing but the truth? If so, raise your right hand and say, "So help me God." So help me God. Usihlalo wale khomishana uthi zonke izinhlangano ezimenyiwe ezingalibambi iqhaza kulesigawu eqinisekiseni ukuthi intengo yokudla iyafinyeleleka kubantu zizothathelwa izinyathelo. It is important as a Chapter 9 institution with a constitutional mandate to have all stakeholders assist us, especially with this important question where we have thousands of South Africans, despite South Africa having sufficient food resources, having South Africans and children dying of malnutrition, stunting and hunger. Lesigawu siphenya yombili imkhakha okahulumeni kanye nozimele. Emkhakheni ezimele kukhona kuyizitolo ezinkulu ezidayisa ukudla. Sizophothulwa ekupheleni kwaleli sonto kanti kulindeleke ukuba ongqongqoshe beminyango ethintekayo nabo bethula ubufakazi.